ngibingelela omama, ngibingelela obaba, ngibingelela abasha, ngibingelela nomongcele, ngibingelela umshayi wensimbi egameni likaJesu. Amen. Bazalwana ngizokubonga ukufika kuleli khaya. Ngeze namuhla ngiphinda kwesithathu. Ngizwa ubaba ngimuzwa emsakazweni wasePhezini. Ngilaleli kakhulu lo baba lenkonzo lengilaleli ngisha yayisukela khona eGlasgow kaMaMthembu. Bonke abafundisi abangenayo ngiyabazi, bonke abafundisa ngiyabazi, abayenza konke bayenza uhlelo ngiyabazi. Le nkonzo le ingibusise kakhulu, kodwa nomthetho wami angisho ngigama ngiyaxolisa uMaMthembu esikhaweni. Umthetho wami ngikhoza edozini lapho la ngikhoza khona la ngaphenduka khona. Bazalwana lapho ngiphenduke ngisuke eMazayoni la kade ngifukuza khona. Kade ngifukuza khona ngoba bazalwana ungakaboni kahle uthi la ngihamba khona kukahle kade akukahle. Angisho ukuthi ngiyakhweza ngiyaxolisa, kodwa bazalwana ngifukuze ngisemusha ngoba namanje ngibona ngithola lamankonzo emapasi imithetho mapasi ukuhlukanisa nasengigugile ngiyakhala ngoba amandla ami walahlile kuma yamankonzo ngibona imiphumela mingekho. Ngithe mangifika kule nkonzo yaseJozina la iqale khona ngithola isindiswe ehlukanisile, ihlukanisa yonke into, ungasaphathi lutho lahla uhamba nje uhlangabezana noJesu. Bazalwana ngithe ukuthi mina kade ngilapha abantu ngiyenza konke nje ekungenisa ehlathini ngakwazi kwenzekani. Ngithi mangithola le nkonzo yaseJozina ngafika ngathola ukuhlukanisa ngalahla konke ekufundisa, lahla konke amadlozi yonke into usihlukanisile. Kodwa ngifuna ukuthi la ngikhona esikhawini bazalwana angikhonzi lawo. Yathi ngangena kule nkonzo ngavela ngahlala ekufundisa lapho nabantu abalukayo labantu abaphendile bathi ungangeni ngokusathana zobaphawu usahamba kayinawo. Hlala endlini ukhuleka makufika isikhathi phakathi sikhwamuze leJozini ngokuba ngiswele inkonzo lefana nayo. Ngize ngayithola le nkonzo le, awubone ngithola inkonzo le ngizohlala ngingayanga le ngiza kuyo. Kulo baba ngizwe kakhulu, angijabulisile, ngijabule kakhulu uma ngikhona inemithetho inifundisa eyinhle. Ukufika isuka ezinkabi nje sengijabulile ngayo le nkonzo. Ngiyabonga noNkulunkulu ukuba angifikisa kulo nyaka nabantu abami nomndeni wami asasigcinile ngokumusa. Ngithi nakule nkonzo ubaba angambiyela nomphostoli uMaMthembu ababiyela lebandla lakhe lonke alibiyela uJesu bahlala nabo isikhathi sonke. Ngiyabonga enkosini. Amen. Amen.